Sanibonani wey'ngane zakwethu. Umfo kaMakhanya uMax bathi mayesezobheda kahle unqenqe embhedeni. Mina-ke mangizobheda kahle ngizongibona ukuthi ngibe ngaphansi kwalesihlahla lesi. Ake ngibhedeke bafowethu njengenhlala yenza. Lalela-ke. We baba, webhuti. Awukuyeke ukuthi uma ngabe ekhaya kuhambela kahle, uphila kahle, umkakho noma othandiweyo wakho ekuphethe kahle uphakathi komhlane nembeleko. Bese ujabula kakhulu kangangokuthi usuyaqala uyamncoma manje kubangani bakho. Batshela abangani bakho ngendlela umkakho ekuphethe kahle ngakhona, ngendlela udla kamnandi ngakhona endlini. Mawungakuyeki lokho uzobona ukuthi iBP akulona igarage, iBP garage kuphela. Uma ngokuyeki lokho. Nawe sisi, nawe mama, akuyeke ukuncoma umyeni wakho noma uboyfriend wakho noma umahlalisane wakho kubangani bakho ngenxa yokuthi wena usu-too excited, usujabule kakhulu bese uyomncoma kubo ngoba awuyazi bona impilo abayiphilayo. Uzothi uthi uyabatshela kanti ubatshela into bona abayifisayo engenzeki kubo. Halela-ke wakwenza lokho uyobona nawe ukuthi iBP akuyona iBP garage kuphela le kaPetlom, kodwa iziningi inhlobo zama-BP eyikhona. Hayi bengibheda nje kancane, bengingafuni ukubheda kakhulu, kodwa ngiyathemba ukuthi lokho engikushoyo kuzohlala enhlizweni zabaningi ngoba ngikhuluma ngoba ngiyayibona lento ukuthi niyayenza. Ngiyayibona futhi nemiphumela yakho ukuthi ngempela mase kwenzakele iBP akubi igarage kuphela likaPetlom. Kodwa kwenzeke ezinye izinto. uBP ubhalwe endaweni eziningi. Hayi nalabo abancoma izingane zabo komakhelwane kubangani, umncoma umntanakho ukuthi uyiphethe kahle ngapha ukhuluma nomuntu ingane yakhe edla inyawupe. Ukhuluma nomuntu ingane yakhe engamniki imali. Wena uyamncoma wena wakho umntwana ukuthi uyakondla la endlini ukwenzela yonke into uyiphethe kahle, akabhemi, akaphuzi, akasniff ama-drugs, akenzi into ephuma endleni, akahamba amapati. Bese uyomncoma wena kubangani bakho. Uzokubona okwakhweza ikati emthini. Naloko kwabona usawuleda amaseku. Kodwa engikhuluma ngakho kahle iBP ngoba nongathakathi uyofunda ukuthakatha the day wakuzwa wena ukhuluma kanjalo. Ongakaza uphathe umuthi the day wena ukhuluma kanjalo uyofunda umuthi ngalelo langa noma ngaleyo nyanga noma ngalelo viki. Ungathika nguxwayisanga. Nginithanda kakhulu ningaba kwethu nini. Ngeke nginilahle ngizonilahlelana. Ingakho ngizohlala nginibonisa nje. Mangibona khona la nigeja khona ngiyofike ngiqhamuke bese ngiyanibonisa. Nalabo bathanda uku-advertise izinto ezimnandi abazidlayo emakhaya ko Facebook nako Instagram nakhona la ko TikTok nako YouTube. Basobhani uyayibona ukuthi iBP akulona igarage lodwa. Hayi thula-ke Shantu kuyoze kuthiwe uthe ibambe khona lapho nqunywa amakhanda iyeka. Bye bye.